eyasemseni 1. Indaba enkulu yakephi? Eyasemseni 1. Cela niphinde nithini? Indaba enkulu eyasemseni 1. Amampondo wonke la. Amampondo wonke la. Wonke la. Umseni wonke lo. Wonke lo. Komazi wonke lo. Wonke lo. Amane no thatha indodo yenu. Shapa. Umhlaba wonke awazi indaba enkulu yasejabuleni. Eyakephi indaba enkulu? Yasejabuleni. Amampondo wonke la. Wonke la. Amampondo wonke la. Wonke la. Amampondo wonke la. Wonke la. Siyabonga. All the best guys. Bye. Indaba enkulu yethu. Eyobani indaba enkulu? Indaba enkulu eyobani? Nazo. Indaba enkulu eyasemthonjeni wokuphila. Hayi siyabonga siyofika ngelinye ilanga emthonjeni wokuphila. Amen. Ngisigida la ngaphasi kwegospel. Oh ni gospel nini? Yebo. Uyazi gospel ijule kanjani? Yebo siyayazi Shembe. Indaba nidele konke ngoba phela kuthiwa Sundays are for lovers.